Sanibonani ekhaya lamaphupho. Phuthuma kuYouTube mhlambe nawe sesiliphendulile iphupho lakho. Search sichaza amaphupho. Namhlanje sokhuluma ngokuphupha isikole imfundo amaphupho ngesikole. Uma uphupha ukuthi usesikoleni noma kuzobe kubukwa wena emhlanganweni olandelayo oya kuwo. Njengoba amaphupho enezincazelo ezahlukene, ukuphupha ngesikole kubuye kusho ukuthi kumele uthwase amaphupho ngezivinyo. Uma uphupha ubhala isivivinyo uzobhekana nokuhlupheka maduzane nje. Kunabantu abafuna ukujikela kodwa uma usebenza kanzima uzophumelela. Amaphupho ngemfundo, uma uphupha ukuthi usesikoleni noma wenza ikhozi kusho ukuthi uzophumelela empilweni. Ukuphupha isikole kungachaza a spirit of backwardness, lapho impilo ihluleka ukuthuthuka iye phambili. Leli phupho lichaza ukuthi impilo yakho imile, awuliphuphi iphupho elikubuyisela emuva usafunda umatric uma impilo yakho iya phambili. Izibonelo zamaphupho akhombisa ispirit of backwardness. Ukuphupha esikoleni ufake unifomu ubhala isivivinyo, okungenzeka kube isivivinyo esinzima sezibalo. Ukuphupha uphasa noma uphuphe usuku lokuvalwa kwezikole. Ukuphupha usesikoleni nabafundi, abangani bakho owawufunda nabo, uphuphe uthisha wakho owayekufundisa uthishanhloko, ukuphupha ungumfundi ekilasini. Ubhala umatikuletsheni matric, ngesinye isikhathi uke uphuphe ubuyela esikoleni uyofunda, uzibone ephusheni ukuthi cha, sewaqeda kodwa futhi uyazibona uyofunda nezingane ugqoke i-uniform yesikole. Amaphupho esikole ayahamba uma usuphumelele empilweni. Ayaphela ashabalale uma impilo yakho seyiphumele.